Sanibonani nonke eMzansi. Ngithi angiphawule ngoGugu lo velayo enkundleni zokuxhumana boshelwa ukuthi ureyphile ingane kadadewabo engazange ayireyiphe. uNtuzi unecala phambi kaNkulunkulu ngoba unonto omdala namhlanje ekufanele ukuthi ingane wakhuluma naye, ingane yayisho ebantwini ithi akaze angithinta umalume. Ngaze ngambiza ngelinye ilanga ngathi, Ntuzu, ngizwa kuthiwa umfowenu kuthiwa hamba nomsayinela, kungani ungayi ukosayina? Igama lakhe lathini? Wathi ayikho into engingayenza ngoba mina obhuti onkankanka nomje ibona kufanele ukuthi bahambe bayokhuluma bona bathule. Ngathi mina wena ngoba uninawe ngane, kungani ungayi ukokhuluma emaphoyiseni? Wathi amaphoyisa kwathiwa unonto meseneminyaka ewu-15 akahambe ayozikhulumela. Ngathi usemdala unonto, uhamba okhuluma ukosho ukuthi nangu uNtuzu uze nononto ukuze adedele uGugu, ngoba uGugu angiyikholwanga iqala lento ukuthi umntwana udliwe ngulile, ngoba ubeyingane ephila njengey'ngane zonke engingakaze ngiyibone kuthiwa inentombi. Ubekholwa lo mntwana, yikholwa leli engikhuluma ngalo. Waqala eZayoni, waphuma eZayoni wangena eWisile. Intshumayelo kuleya ngane, ukuthandaza okukuleya ngane kubo bengingathandazi, kodwa iyona eyaphuma yakwazi ukuthi ibiyikholwa phakathi kwekhaya. uNtuzu wayithatha wayifaka ejele ngoba ephethwe umona, ingane isebenza. Wathathwa zonke iy'mpahla zami, ngisho imibhede ithengile, kade isebenza ema-orintshini efemini. Waqedwa lapho wangamnaka umfowabo ngemikhuba yakhe. Le ngane uma ingaphuma angifisi mina ukuthi ihambe kubo, ngoba kubo ngeke isayiphila leya mpilo ekade ilaphaya, ngoba angayibulala, mhlawumbe angayidlisa uphoyizeni ngoba unenhliziyo ebolile. Ngifisa mina inkantolo imthathe uNtuzu imvalele, usaphila usemusha, ufise ukuthi adonse naye abuze ubuhlungu abuzisa ingane yakwabo engakaze ayibheke nangelilodwa ilanga, ingenzanga lutho, azi kahle ukuthi ayinacala, kodwa kuwuyena oyithatha oyivalela lapha ejele ngoba enenhloso zayo kade ey'fuyise enhliziyweni. Ngifisa ukuthi uNtuzu akwazi ukuyogwetshwa ejele ukuze nale ndoda umfazi ahleli nayo ayihlukumeza, inkosikazi ishadile, wathatha indoda yenkosikazi, ikwazi ukugoduka iphinde ekhaya. Usonta amanyala ayikho into ayisontayo, usonta ePostoli nje ayikho into ayisontayo. Unenhliziyo embi ngoba ukwazi ukuthi omunye umfazi angakwazi ukuhlala nendoda yakondlelwe iy'ngane, kondlelwe yena, adle imali yakhe. Uyise uyahlupheka, akwazi ngisho ukuthatha isidwedwe sikayise asiwashe, ethi uyintombazane uyedwa egcekeni. Urabishi nje wentombazane ongeke uze uyazi ukuthi uzoyibala uthini empilweni. Ngiyaxolisa ukusho lelo gama, intukuthelo engaphakathi, ngoba inhliziyo yami yayilokhu ibalisa iminyaka ngale ngane, ngoba ngiyayazi ukuthi kwakuyingane ephilayo, ingane engeke uyizwe ithi nxa, eyazi ukukhuleka kuphela. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba bengilo ngibalisa ngithi uNkulunkulu uzamkhumbula uGugu ngelinye ilanga. Ngokukhuleka kwakho mfana wami uphumile, namhlanje uzophuma, kodwa ngifisa ukuthi ngabe uGugu ayohlala. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu uma ngabe khona abamxhasayo athole indawo kwenye indawo lezokwazi ukuhlala khona, abe nokuthula empilweni yakhe, akwazi uyobheka uyise. Uyise ukwazi ukubhanda indlu ngezandla, azimisele indlu ngoba efuna indawo yokukhosela ahlale ekhona umntwana wakhe ambukela angenzi lutho, athathe ukuthi yena uzodla imali. Mebona impesheni wayedla imali kayise, engenandaba noyise, uyise ehlupheka, engenalutho, uyise ekhona ey'ntombazane. Ngiyabonga Ntuzu, uNkulunkulu uyaphendula ekugcineni. Sanibona, mina ngiwumfowabo Gugu, uGugu lo owaboshelwa umntwana. So-ke ngiyamangala, kodwa ngoba manje ngithola sekunabantu abaningi kakhulu esebeyikhulumile le ndaba, thina mndeni wakhe singakaze siyikhulume. Thina njenganomndeni le nto besisathulile, sisafuna ukuzwa ukuthi kwenzekani, abantu bakhuluma bathini. Kodwa okubalulekile thina esikwaziyo ukuthi uGugu ngeke simphoqe kule nto yenzile noma akayenzanga yini, kodwa okubalulekile siyamdinga ukuthi abuye. Kodwa okubaluleke kakhulu, uGugu siyazi thina la ekhaya ukuthi le nto le uyenzile, ngoba uGugu la ekhaya yahlalelwa phansi le nto, kwakhulunyiswana naye uGugu, saxoxisana naye uGugu,
sisodwa la ekhaya. Ngabuya nami ngeza la ekhaya ngafike ngayikhuluma indaba yagugu. Kwangazi ukuthi ugugu uyezwa ukuthi siwumndeni lento zafanele siyegqume sisonke siwumndeni. Ugugu ahlawule ngalo ndlela azohlawula ngayo. Kodwa-ke manje ngendlela ugugu aseyibeka ngayo le ndaba, asazi noma mhlawumbe uzama ukuzivikela yini ekuthenini isikhathi sakhe uma ukuthi siyafika kube ukuthi umuntu ongenaphutha. Kodwa nginesiqiniseko sokuthi ingane ena-9 years ingeke leyo ngane leyo ikhulume into engekho. Uma wakhe lo ekukhulunywa ngaye wayengekho, engahlali kwala ekhaya, eganile eleplenile engekho lana. Ingane la ekhaya ibihlala naye ugugu noma nobaba, behlala bonke la ekhaya bona. So-ke ngaleyo ndlela enjalo ingane uma ifika uma wayo isho ukuthi ihlukunyeziwe la ekhaya, ihlukunyezwa ugugu. Angicabangi ukuthi uma wayo kwakufanele ngaleso sikhathi leso yena uma wakhe aphikisane nento eshiwo ingane, ngoba uma ephikisana nento eshiwo ingane uphikisana kanjani engazi lutho yena? Yena kufanele athathe into ekhulunywe yingane kube yiyona ekukhulunywa ngayo. Sakhuluma-ke thina ingane sayeseka ingane naye ugugu sixoxisana. Ugugu akazange abe nayo inkinga ngaleso sikhathi. Ekugcineni ingane masihanjisiwe la ekhaya ingasekho la ekhaya, ugugu usethatha imikhonto, uselwa manje nonina wengane ugugu. Uma eselwile nonina wengane, unina wengane yilona la ngambopha ngalo lelo. Sasingasekho-ke thina-ke ngaleso sikhathi, asizange sikubone lokho. Kodwa sinesiqiniseko sokuthi ugugu akangaligezi igama lakhe, aligeze ngomunye umuntu, ngoba manje umuntu osemubi la unina wengane. Noma ubani ozele ingane yakhe ngeke angayivikeli ekugcwelezweni umuntu wasekhaya, noma kungani wasekhaya umuntu. Kumele ingane ivikelwe, inamalungelo ingane. Unina wengane unamalungelo ukuthi ingane yakhe ayivikele. Ngiyamangala mina ngoba abantu abaningi sebekhuluma la, abantu engasibona bala ekhaya, futhi abantu abazele ababengekho la ekhaya ngesikhathi iyenzeka lento, behlala emizini yabo. Kukhona nabanye abathi bayakholwa lento engiyibona ukuthi shothi kwalokukholwa lokhu kuyinto engekho ukuthi umuntu uyakholwa. Kunabantu abangamakholwa la esebevelile khona la bekhuluma into engekho, bethi babize umndeni, bakhuluma nomndeni. Omuphi lo mndeni abawubiza? Ngoba ithini umndeni wala ekhaya esikhona, akekho omunye umuntu owumndeni wala ekhaya. Kwakufanele ngabe phela yithina esibiziwe azokhuluma nathi. Kodwa manje yikholwa leli lithi liwumakhelwane wala ekhaya kodwa likhuluma into engekho. Alizange-ke lifike la emndenini lizokhuluma lona. Sanibona Mzansi. Ngiyayizwa inkulumo ethi ikhulunywa umfobo kwaGugu ngendlela abeka ngayo. Mina into engisukumisile ukuzwa izwi likaGugu alisho engakaboshwa lokuthi akaze arape ingane, noma eseboshiwe iminyaka emingaka usasho izwi elilodwa uthi mina ngiyisoli ngoba vele angikwenzanga lokho. Ikhona-ke okuze kwasukumisa le nkulumo kuze kukhulunywe umhlaba wonke kuze kube kanje. Uma ngabe uGugu ereyphile, mina enhliziyweni yami bengilindele ukuthi kule minyaka seyidonsile usezocela ushwele ngephutha okanye abize umndeni azoxolisa, athi ephutheni lami engalenza ngiyaxolisa, ngangilingwe usathane. Ngoba nabantu bebulela abantu bayanikwa lelo thuba ejele, umuntu ayohlangana nomndeni womuntu ambulala achaze ukuthi ngenzelani lokhu, acela uxolo, athethiswe methethiswa, kodwa ekugcineni evelile ukuthi mina ngakwenza lokhu. Lokho kuze kusukume umhlaba wonke ukhulume ngoGugu, igama lakhe alishilo lokuthi angizisoli ngoba mina ngikwenzanga lokho. Ngiyadideka ma uphatheka kabuhlungu mangabe sekuphawula abantu
uthi abantu sebeyakhuluma, bakhuluma umhlaba wonke, abantu bezele benenimba njengonina wengane kwakufanele ukuthi kube buhlungu kuyena, kodwa wena igama olishoyo lokuthi nanizohlala njengomndeni niyigqibe lento niyemboze. Kuwena inimba yayingekho yini ngaleso sikhathi yokuthi lento ibuhlungu kumele lo mntwana ahambe ayoboshwa ngoba wenza iphutha. Kwesinye isikhathi izinto siyazisho sizikhulume, lokho esikukhulumayo sesilindele umthetho udlala indawo yawo ngoba umuntu enza icala kunemigudu ehanjwayo kubonakale. Iyona migudu-ke le ezosikhulula emphefumulweni, siphumule ekuhlukumezekeni, kungabi nenzondo omunye abheke omunye kabi ukuthi ubani wathi ubani wathi, ngoba phela abelungu mase bekhulumile besho ukuthi imiphumela iphumi kanje, yila izokhulula khona uGugu empini yokuthi kunenkinga yokuthi abhekane naleli gama. Kodwa uma ngabe kuthiwa uGugu umsulwa kubuhlungu ngoba ngeke likwazi ukugezwa igama lakhe, kwawena koba nzima ukuligeza ngoba manje lenzekile. Kodwa ukwenzeka kwento ekugcineni mase seyinje ibuhlungu. Ingakho ngangisho ngithi uGugu akufanele abuyele ekhaya ngoba usezovukwa ulaka abe ne-enga, ngeke abhekane nalo mndeni ngesinye isikhathi okwazi ukumshiya endaweni enje. Manje silinde uhulumeni, uyena ozokhuluma ukuthi uGugu unecala noma akanalo yini icala. Ngiyabonga. Bese ngikhohliwe bantu abankulunkulu naleyo kuthi angibabizanga mina njengomndeni, angizange ubize umndeni. Unina wengane mina engakhuluma naye, ngaxoxa naye, wangitshela lamagama angitshela wona. Angizange ngihlalise umndeni wonke phansi. Yilokho ekufuna ukwazi ukulungise. Wena umuntu ongambuza ungabuza unina wengane, ungazihluphi njengento ongeke uze uyikhulume ngoba amagama wakhuluma nami engawakhuluma. Uyena ongatshela wena ukuthi wakhuluma yena wathini mina ngathini. Ngiyabonga.